Sanibonani, umqeqeshi wensizwa la. Bathi ubhonzo ngenxa ngebhuzu umatshisi Xhomani. Bathi umfana impala simncane odaka bade diabetes mdala nti cha bamsukela bakithi ingane sihlaza cha. Ufunza baphathi bezonqamala lo delibishes bathi Ntombi zemdansa ngentshebe zithi muhle webhonzo umuhle womatshisi Xhomani. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi mqeqeshi kunjani Qaphela? Ngiyavuka ngithemba uyavuka nawe uyaphila. Well, ngiyaphila mfowethu, kuhle na ukuza ukuthi uyaphila. Uthi mfowethu ke ezinsukwini ezedlule ngithola inombolo yenye inkosazana. Kwaba mnandi kakhulu ukukhuluma nayo, ngizokwana ngithatha inamba yayo. Emva kwezinsuku ezimbili sengiyishayele ocingweni. Cha ngakuncoma lokho. Yakuthokozela kakhulu futhi nayo. Uthi mfowethu ke ngase ngiyitshela ukuthi ngiyafisa ukuthi ngike ngithole ithuba nje ngelinye ilanga ngihlale nayo sibhonge zokwazana. Umfowethu kuma brackets ngifunda nayo esikoleni nentokazi eMangosuthu eMlazi. Wayesethi umfowethu ke yathi ayikho inkinga singakhuluma noma yini nayo efonini ngo WhatsApp. Ibikusho kungathi kusihlwa lokho. So kusukela namhlanje yabona intombazane mangabe ikuphendula kanje ithi ayikho inkinga singakhuluma yonke into efonini. Ayikho inkinga singakhuluma yonke into khona la mhlambe ku Facebook noma ku WhatsApp noma kuphi. Ngamanye amazwi yakutshela ukuthi cha futhi angimisela ukuthi ngihlangane nawe ngelinye ilanga. Angijona usho njalo la uthi nesifiso sokuthi ngelinye ilanga ngihlangane. So ithona ke anginaso isifiso sokuthi ke sihlangane ngelinye ilanga because whatever lento ofuna ukuyisho la kumina ungayisho khona la efonini. Ngamanye amazwi mawunesifiso sokuthi ngishele la efonini kodwa ngizimisela ukuthi ngihlangane nawe. So intombazane mangabe isho kanjalo kuwena ithi hayi ungakhuluma yonke into la efonini ovele wazi ukuthi isho kanjalo. Ayizimisela ukuthi ihlangane nawe. Ngamanye amazwi mawufuna ukukhuluma nayo ukhuluma la efonini ishele khona la efonini kodwa nje ayizimisela ukuthi ihlangane nawe. So ke why ke kufanele umoshe isikhathi sakho ukhulume nomuntu efonini ubuwazi kahle ukuthi akazimisela ukuthi uhlangane naye. Yabo? So uzimoshela isikhathi sakho, uzimoshela airtime yakho, yabo nje uzodlala ngama feelings zakho because emva kwesikhathi nizogcina seningasazwana. Kwake ngake ngahlela nenye intombazane eyayifunda eDUT eMaritzburg. Savumelana ukuthi hayi sohlangana ngo 1 o'clock. Washaya u1, hayi ngiyayifonela ngiyibuza ngithi ukephi. Ithi hayi ngisebhasini. Ngithi okay hayi sengifikile. Ithi hawe sengikhohliwe kanje besithe sohlangana namhlanje. Ngathi okay sure ngavala ifoni ngadelete inamba yawo sometime ngoba nini engayithola lapho ngathola ukuthi oqala kathembekile okwesibili akazimisela ukuthi ahlangane nami yabona. So ileyo mindset ekufanele ube nayo ungancengi yabona. Mawuncenga kakhulu uzoba nenkinga because lo muntu vele ngizoke ngisaqala ayikho into engathi sakubambile kuyena ezokwenza ukuthi kubenzima ukuthi uqhubekele phambili. Umuntu uma bekhombisa indlela zongayimisela ukuthi ahlangane nawe uvethu move on because akazimisela. Ngoba ngihlezi ngisho ukuthi at least interest kuyena fanele bekubani fanele be 50%. Uma ngabe below you're just wasting your time noma uzokwenza umuntu ongakuthanda ukuthi agcine sekuthanda and umqansa ke lo. So mina ngithanda ukuthi ngenze umuntu ongangithandi agcine sengithanda. At least mangabe 50% usuke naye enginikeza ithuba lokuthi hayi ngizibhedele mina yabona. So nawe ke mangabe intombazane interest yakhe mangabe 50 at least uyakunikeza ithuba lokuthi hayi awenze okwenzayo usuke uba kwena ukuthi uyayinyusa lo interest uyisa ku 70 uyisa ku 80 90 noma uyayehlisa uyisa ku 30 yabona. So kodwa nje next time intombazane mangabe isho kanjalo athi ayikho inkinga sakhuluma noma yini la efonini angizimisela ukuhlangana nawe ngayemazi ngishele efonini sikhulume khona efonini kuphele kanjalo. So be careful. Unoxhaka lo abaningi abagaxela kuona nawe engafisi ukuthi ugaxele kuona. Kodwa uthi umfowethu ke manje saxoxa uthi umfowethu manje saxoxa nawo kancane intokazi kodwa ke yabuye yangabe isaphendula. Njengoba ngisho ngithi mangisuke ngithi kuwena musu ukushela intombazane efonini ngisuke ngikhuluma ngento engiyaziyo yabona. Hayi ngoba ngesiphukuphuku, hayi ngoba ngesilima, hayi ngoba ngesidubho, ngikhuluma ngento engiyaziyo yabona. Manje usuthini lapha uthi umfowethu ke saxoxa uthi umfowethu manje saxoxa nawo kancane intokazi kodwa ke yabuya ngabe isaphendula yabona. Uthi umfowethu ke
Ngingazi noma isazongiphendula yini and bengazi kahle ukuthi iyona nto esisuke siyigwema leyo, kodwa-ke ngoba bekusho yona nami ngabe sengihlala odabeni. Ngamanye amazwi wayishela efonini njengoba uthi wahlala odabeni, okuyinto engihlezi ngithi kuwena musukushela intombazane efonini. But-ke amaphutha njengoba ngihlezi ngisho ukuthi sifunda kuwona asikho perfect. Amaphutha into esiyohlezi sifunda kuyona, as long as sisaphila nje soqhubeka siwenze, kodwa hayi phela silosiphinda amaphutha wodwa, kodwa nje amaphutha into sohlezi sifunda kuyona. So ngamanye amazwi mfowethu wayishela efonini wenza into engathandi nhlobo ukuthi uyenze, kodwa ngiyathemba ufundile lapho. Uthi mfowethu-ke manje empeleni anginabo-ke lobuchule, ngicela uphose esivivaneni. Uthi mfowethu uma ibuya ingiphendule, ngiqhubeke nodaba noma ngize ngihlangane nayo, ngoba kungenzeka lokho. Kuwukuthi esikoleni angisayi njalo, ngenza isifundo esisodwa, ngingena ama-hour 3 ngeviki, ngoba akungiphathi kahle ukukhuluma nomuntu athule, especially ezintweni ezifana nalezi. Ngenze njani? So wayivala lapho umfowethu. So into la mfowethu kufanele uyenze njoba ngisho ukuthi next time fanele ugade umuntu mangabe ngazimisela ukuthi ahlangene nawe, don't waste your time, yabona. So ngifuna uzama ukugcina, uzama ukuhlela naye ukuthi nibonane. Mangabe khombisa izimpawu zokuthi hayi khuluma khona efonini, asikho isidingo sokuthi sihlangane, then move on, because ukuthi uqhubeke ukhulume naye efonini kuzokumoshela isikhathi, uzodlala ngama feelings akho. It's like upheka ukudla wazi kahle ukuthi ngeke uzokudla, yabona. So what's the point, yabona? So umuntu ekufanele ukhulume naye efonini umuntu wazi kahle nawe uzimisela ukuthi nihlangane, yabo. So next time mangabe uhlela nawe ungathi ngiyafisa ngelinye ilanga yabo, no, mtshela ukuthi ngakujabulela ukuthi sihlangane. So ungalithola nini ithuba, noma uzoba free nini, so kwazi ukuthi sihlangane, then sekuzoba kuyena ukuthi hayi ngoLwesithathu noma nini, yabo, noma akutshele something-ke mawukuthi uyanqaba, but at least ube precise ekuhleleni kwakho usuku, yabo. Ngomtshelile nje ukuthi ngakujabulela ukuthi sihlangane, so uma ucabanga ungasithola nesikhathi sokuthi ube free, so kwazi ukuthi sibonane. Simple kanjalo, hlela kanjalo usuku, yabo. Mawukuthi akazimisela umanqika, don't waste your time baba. Khona abantu abakulindile la ngaphandle, maningi amakhosazana afisayo ukujola nawe, afisayo ukwakha umuzi nawe, yabo. Kodwa manje ngeke akutshele phela, kufanele ubuwena uyakuwa. So njoba ngisho ukuthi ngeke bakuthande bonke, uyisipho wena, kodwa ngeke azakuthande wonke amantombazana, yabo. Kufanele ukwazi lokho. So kuyenzeka-ke as much as uyisipho emaningi agcwele ngawe, ukhona nalawo ayidlanzana angakufuni nje nhlobo, yabo. So kufanele ukwazi ukubona umuntu okanjalo, ungalokhu uzimoshela isikhathi, yabo. So yilokho bengakusho kwena ngithi ayenza kanjalo mfowethu, awuzama ukuhlela nawe ogcina. Ngabe yambona umanqika uthi hayi khuluma khona efonini noma kanjani, dlulela phambili mzibe kanjalo, yabo. Njengoba kutshela nami leya ngane asethi ukuthi yanginikeza leso sithombe, ngavele ngabona ukuthi hayi mangabe isuka, kodwa manje ushaya ngaleli giya, ayikho mina nawe into esingayihlela, ngoba uthembekile. Yavele yathi hawu sohlangana namhlanje, basho wacima wathi ngitshela iDora ngathi okay sure, avala ifoni yami ngayidelete nami, ngaqhubeka. Akuzange kuze kube ngisho buhlungu ukuthi ngizokhala-ke manje, no, ngoba zingangigcwele ngayo, kodwa manje akusho ukuthi ngase ngiyithanda ngendlela esimanga, no. Mina into engayifunda ukuthi umuntu kufanele uthando azakhele yena, ngani, ngezenzo zakhe, not ukuthi afike sethandwa nje ngingamazi nanokuthi umuntu kanjani, ngoba iyona into edala lokho ukuthi ugcine usuphoxeka, usuphatheka kabi, ugcine usukhala la, yabo. So umuntu mangabe sekukhombisa ama-true colors akhe, ugcine usukhala, usuphatheka kabi, no. Umuntu akazakhele uthando, ngani, ngezenzo zakhe. Mangabe kuhlonipha, mangabe esigcina isithembiso, yabo, zonke lezo zinto kufanele kube yizona ezakha uthando kuwena, ngani, ngezinzo zakhe. So ngiyathemba mfowethu ukuthi-ke uyangizwa and uzokwenza ngendlela efanele. So-ke uma ngabe unesifiso sokuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho, ngambhalela ku-email ethi mqeqeshwensizwa@gmail.com ukuze mina nawe sokwazi sibonisane ngodaba lakho. Ukhumbule ukuthi umqeqeshi wensizwa ikhala enjabulo. Sure mfowethu.